Lezi izindaba zethembisa online. Right ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uphenye ibheshu ngingwakwaZanibe isibongo. Sikwethulela izindaba konke okwenzekayo endaweni yaseThembisa, Ivory Park, Rabe Ridge nezindawo ezisungezile. Sikwethulela umbiko lapho sithi khona sakwehle ingozi ebandakanya imoto yohlobo lweToyota Etios elihlaza ngokombala lapha ke emgaqweni uAndrew Maphetto Drive. Le ngozi kube ukuba yenzeke ezintathakusa kuzosa ke kube namhlanje. Kube ukuba le moto umnikazi wayo ubeyihambise endaweni lapho kulungiswa khona imoto phecelezi ke ipanel beating wase ke eyishiya khona. Umshayeli ke nokho ongenazo incwadi zokushayela ongowesilisa oneminyaka engamashumi amathathu nambili ubudala 32 ubeke eseyithatha ngokuyintshontsha lemoto umuntu nje oyijikajikelayo nje naye edlalisa endaweni. Kanti ke uzoba nebhadi yaseke iphaphalaza ke lemoto yayo shayisa ke ubonda lwesikole eSenjema khona lapha yana ke endaweni ke yasemgaqweni uAndrew Maphetto ngasesangweni. Ababazileka abantu abayibonile le moto kanti singaqinisekisa ukuthi ke umshayeli wale moto udle phansi wayishiya khona lapho imoto. Kulabo ke esikhulumisane nabo abangathandanga ukuvela kube ukuba ke lo mshayeli uyake wantshontsha ke isikhiye sale moto ngemuva ukuba ke ibekwe kuyona ke iworkshop lapho ke zilungiswa khona ngokuthelwa ke upende. Ubese buya ke ebusuku ezothi ke khona kubhekayo waphuma nayo ke imoto njengomuntu ke obehamba hambela kanti ke izobe ke isishayisa. Alikho ke nokho ke icala elivuliwe njengalokho ke engekho nomuntu olimele. Kodwa ke ngokwembiko esithulayo kubukakala ngathi ke le moto ngenzeka ikhona eyishayise ngemuva yaseke iphaphalaza. Ezindabeni sethembisa online ngingumfanelo phenye ibheshu wakwaZanibe. Umbiko siuqophe emgaqweni uAndrew Maphetto Drive khona lapha esangweni eThembisa esikoleni sibizwa ngokuthi iSenjema kanti kangihamba ngedwa khona uSihle wakwangweni.